Engiyikhulumayo. This is a good question, but to pose to Gininda, because I did say that there was never a discussion between myself and Gininda. You heard the testimony of Lieutenant Colonel Hadebe. He testified that he's attached to the organized crime division in Rustenburg. Will he have traveled all the way from Rustenburg to Alberton if he did not indicate to Brigadier Gininda that you are prepared to make a pointing out? Wamuzwa ke yena umnumzane Hadebe noma uColonel Hadebe esho ke ukuthi usebenza ngaphansi kwethimba ke le organized crime division endaweni yase eRustenburg. Manje kwakuzokhonakala yini ukuthi asuke yonke le ndlela le eze eAlberton makuwukuthi ke akazange ke ayelele uye ke uBrigadier Gininda emtshela ukuthi ke ubile ube nayo leyo ngxoxo nawe? My lord, I'm going to object to this line of questioning. This witness is not privy to the telephone communication between Brigadier Gininda and Colonel Hadebe. Now, to expect this witness to comment on what they were discussing, when he says now for the umpteenth time that I was not there, ask Gininda, it's unfair, my lord. As the court pleases. Well, my lord, is to show the improbabilities of his version. He can comment if he so chooses, my lord. But we submit that As the court pleases, It's my a lord. fair question. My lord, if Mr. Baloyi says to the witness, I put it to you as a proposition that Hadebe left Rustenburg because you had told Gininda X, Y, Z, then I'll sit down. That's a different proposition, ma'am. And then when he says, why would Hadebe travel all the way from Rustenburg if he did not speak to Gininda that he would be assisting him to supervise the taking of pointing outs? It's different. That's inviting speculation. No, I'm not speaking, I'm not, speak- I'm addressing the question to you. Yes, You are saying, if he says, I put it to you, it changes the complexion of the meaning of the, Yes. it does. yes. It does. Okay, you heard that, sir. Well, maybe let's rephrase it. Are you suggesting that Lieutenant Colonel Hadebe traveled all the way from Rustenburg to Alberton without you having indicated your preparedness to make pointings out? Manje ke wena usho ukuthi uHadebe ke usukele eRustenburg eza la eAlberton makuwukuthi wena awuzange ke uvume ukuthi ke uzoya uyokhomba ke indawo yesihlakalo? Ukuthi uHadebe usuke kuphi anginalo ulwazi, kodwa mina engikushoyo ukuthi mina ngaze ngize ngikhulume noGininda ngaze kube khona engivumela kukho engivumelana naye kukho ukuthi ngizokwenza. I do not know as to where was Hadebe traveling from. And what I said is that I did not have any conversation with Gininda with regards to pointing out. Angazange aze ngakhuluma noGininda nangazi-4 lezi ayishoyo. And I also never spoke to Gininda on the 4th, which he had made mention of. So, Mr. Sibiya, your version is that after you were booked out on the 5th of June 2020, you were taken to the same spot at Vosloorus Municipal Area to which you were taken on the 30th of May 2020. Is that correct? Uthe wena ngomhla ka-5 kuJune uye ku-2020 uye wathathwa ke wayiswa kule ndawo le yakamasipala khona lapha eVosloorus. Yona le ndawo owayiswa kuyo mhla ka-30 kuMay kunyaka ka-2020? Yeah. Yes. We have just put the diary and the version of Brigadier Gininda to that Sergeant Mukhani was instructed to take you from Villieria to Alberton. Is there a reason why Sergeant Mukhani would have deviated from the instruction to take you to Vosloorus Municipal Area instead? UBrigadier Gininda ubhalile ke ediary yakhe noma ke encwadini yakhe ukuthi yena ke wakhipha umthetho noma ke umyalelo ukuthi ke uMohani akuthathe akususe Valeria akuseke endaweni yase Albertine. Ngabe sikhona yini isizathu esingenza ke uMohani ukuthi ke angathobeli umthetho okhishwe uGininda? Lo mbuzo lo uzoba right uma ungabuza kuMohani, kodwa mina engikushoyo ukuthi ngasuka eVillieria bangisa eVosloorus. That question Masipala. That would be a good question to pose to Mohani, but I still say that I was taken from Villieria to Vosloorus. During cross-examination by Advocate Mnisi to Brigadier Gininda on the 5th of June 2025, Brigadier Gininda testified as follows. Now, my lord, insofar as the assault, the allegation that he was assaulted there and then subsequently taken to Vosloorus where he was detained, I was not there. So I'm going to start on that part that I was not there when he was moved from Villieria SAPS to Alberton Police Station. Insofar as the briefing I got, I did not get the briefing that he was taken to Vosloorus. My understanding and the report I got back from Sergeant Mohani, because he reported back to say, "Colonel, at the time, I have now booked the suspect as per your directive at SAPS Alberton." Uthi-ke uBrigadier Gininda ke Nkosi enkantolo mayelana ke nalezi insolo zokuthi ke washaywa ke umangalelo noma ke umsolwa ngaleso sikhathi, uthi ke engikwazi ukuthi angikwazi ke ukuthi wathathwa wayiswa ke endaweni yase Vosloorus lapho wayegcine khona, ngangingekho. Uthi mina ngizocala lapho ngisho khona noma ke ngizocala ngifakazele indaba yokuthi ke ngathi mina ke makasuswe eVillieria Police Station ayiswe ke esiteshini samaphoyisa sase Albertine. Ngase futhi ke ngiyawuthola nombiko lapho bangitshela khona ukuthi ke sebamthathile ke umsolwa bamuse ke khona lapho e-Albertine njengokusho kwakhe noma njengesicelo uBrigadier asifaka kuMohani. And furthermore, still on the 5th of June 2025, page 18, line 3, Advocate Mnisi, when cross-examining Brigadier Gininda, said the following: "Do I then have to understand that a report that Mukhani gave you was per the instruction that they needed to drive from Villieria Police Station to Alberton Police Station where they needed to go and detain Mr. Sibiya for the purpose of the pointings out?" Then at line 8, Brigadier Gininda answers, "That is correct, my lord, but in addition to that, to say he must liaise with Colonel Hadebe because I remember that I gave the number of Colonel Hadebe to him and I also gave Colonel Hadebe Mukhani's contact numbers." Umnumzana uMnisi ke wabuza ke yena ke uBrigadier Gininda ngomhla ka-5 kuJune nyaka ka-2025, wathi ngikuzwisisa kahle makuwukuthi ke uMohani kwakufanele ukuthi ke akunikezele enze ngendlela le omtshele yona noma ke alandele imiyalelo le owamnikela yona ukuthi ke makashayele kusuka ke eVillieria Police Station aye ke e-Alberton Police Station, kanti ke kulapho kufanele ukuthi kugcinwe khona ke umnumzane Sibiya njengoba waye ezobhukhwa out. Uthi ke umnumzane Gininda mayephendula yena uthi kunjalo nkosi yenkantolo, uma ngongeza kuloko okushilo ukuthi ke ngacela uMohani ukuthi ke makakhulume naye kwaHadebe ngoba ke ngiyakhumbula ukuthi kuye kwaba khona isikhathi lapho nginikezela khona inombolo zocingo zakaHadebe kuMohani. Mayithi uGininda zinsolo, akusizo iy'nsolo. Mina ngisho into eyenzeka kimi. Akusizo iy'nsolo. Mina ngathathwa eVillieria bangisa eVosloorus la bafike bangishaya khona. Mabesuka eVosloorus base beye e-Albertine. Uma kungathiwa khona i-AVL ibizosho ukuthi imoto zisuke eVillieria zaya eVosloorus, zasuka eVosloorus zaze ziya e-Albertine. Kodwa-ke ngenhlahla ikhona i-OB eshoyo ukuthi mina e-Albertine ngifike ngobani isikhathi, eVillieria ngisuke ngobani isikhathi. Gininda is not correct to say that those were allegations or accusations. Because I'm stating here what happened, and I was taken from Villieria to Vosloorus. If the AVL was available, it would point out that when did the motor vehicle move from one police station to another. But I am repeating to say that I was taken from Villieria to Vosloorus. Kodwa ngoba akhona ikhona i-OB iyasho ukuthi ngisuke ngobani isikhathi eVillieria, ngisuke ngo-8 e-Alberton, ngafika ngo-12. But there is an OB that would reflect the time as to what time did I leave and what time I left at 8 and then what time did I arrive back at 12. Now, Mr. Sibiya, is that correct that you pass Alberton when you go to Vosloorus? In other words, Vosloorus is after Alberton. Is that correct? Kuyiqiniso ukuthi ke if umoya ke eVosloorus, when you pass Vosloorus before you get to Alberton. No, you pass Alberton Alberton. Before you get to Vosloorus. Undlula e-Alberton kuqala ngaphambi kokuthi uye eVosloorus. Cela ukuyiphinda lento. Ngisuke eVillieria ngaya eVosloorus, bangisa eVosloorus kule ndawo kamasipala engiyishoyo. Mabesuka eVosloorus le ndawo kamasipala engiyishoyo base beya bengisa e-Alberton. Let me repeat this statement. I was taken from Villieria, taken to Vosloorus, to this municipal area that I was referred to, and then taken to Alberton. Yingakho eVillieria kuvela ukuthi ngiphume ngo-8, e-Alberton ngifike ngo-12. Which is why it appears that I was taken from Villieria at, I left Villieria at 8 and then arrived in Alberton at 12. Yingoba beqala eVosloorus kuqala, base besuka eVosloorus base beye e-Alberton. Because they started first at Vosloorus before they went to Alberton. Mr. Sibiya, the question is the following. Is it correct that you first pass Alberton before you get to Vosloorus? Iqiniso ukuthi udlule e-Alberton kuqala phambi ukuthi ufike ke eVosloorus. Cha, akusilo iqiniso. That is not correct. What is the position, as far as you know? Ngokwazi kwakho ke ihamba kanjani? Namanje ngiyasho, sihambe sisuke eVillieria baya straight eVosloorus kwamasipala la engashawa abafika ngishaya khona. Basuka eVosloorus base beya edrobheni lase-Alberton, e-police station yakhona. I'm going to repeat this. We left Villieria. They took me straight to Vosloorus where I was assaulted in that area, in that municipal area where I was assaulted. Then they went straight to now Alberton town. Now, when you went to Vosloorus, did you go past Alberton or the Alberton off-ramp? Niye maniya ke eVosloorus, niye nandlula eAlberton noma ke nandlula ke uthela wayeka le noma ke kuthiwa i-off ramp eya eAlberton? Angazi ukuthi umshushisi ungibuza ngisho mhlawumbe ngisengisola ngathi umshushisi uyangitrika ngendlela angibuza ngayo, ngoba ngikhuluma into straight. Sisuke eVillieria saya straight eVosloorus, sasuka eVosloorus base beyengisa e-police station yase-Alberton. Mr. Prosecutor, I think now you are being tricky with your questioning because I have stated that we left Villieria, we went to Vosloorus, and then after Vosloorus, we then went to Alberton. No, that is not the aim. What we're trying to establish from you is the town of Alberton. When you're traveling from Pretoria, do you first go past the Alberton, then Vosloorus, or what is the position? That is all. I think the state wants to find out from Mr. Sibiya as to when normally when you travel from Pretoria to Alberton, would you normally pass at Vosloorus? It depends on whether this witness knows what road would normally be used when one travels from Pretoria to Alberton. I think the first question should be, Mr. Sibiya, have you ever used a road from Pretoria to Alberton? Which road was it? Which areas did you pass? That will be a fair question. It's like when me, I'm asking Mr. Ramusipili, Mr. Ramusipili, when you go to KwaNdebele from Pretoria, would you normally pass a place known as Wagendrift? Mr. Ramusipili will not know that because he's never been to KwaNdebele from Pretoria. That's a very unfair question, my lord. My lord, we will rephrase. Which road did you travel to get to Vosloorus on the 5th of June 2020? Indlela enayisebenzisa ke ukuya eVosloorus mhla ka-5 uJune ngonyaka ka-2020, nasebenzisa yiphi indlela? Basebenzisa u-R21, baphuma R21 bangena ku-R24, baphuma R24 bangena ku-N3, baqonda straight bafika kwa-off-ramp bangena eVosloorus, baya lapha kwamasipala. We used R21 and then took R24, then further took N3, then they took an off-ramp to Vosloorus. Baqala ngokusebenzisa u-N1 mabesuka ngapha eQueenswood, basebenzisa u-N1 bengene ku-R21, beyongena bejoyine u-R24, bejoyine u-N3, bebheke eVosloorus, befike be-off-ramp bengene eVosloorus beye lapha kwamasipala. Ngiyayimisa kancane, angisazwanga lutho manje. They would first use the N1, Queenswood Road, and then take R21. Mabesuka eQueenswood, mabesuka eVillieria basebenzisa u-N1. From Villieria, they will take N1, then take R21, then take R24, and then take N3, and then off-ramp to Vosloorus. Yes. Yeah. Yes, whilst on the N3, just to come back to the earlier question, did you go past the Alberton off-ramp? Uthela wayeka lo we-Alberton niye namdlula manje ngabe niya lapha eVosloorus noma ke i-off-ramp le yase-Alberton niye nandlula njengoba niku-N3. Ngoba ngithi sasuka la eVillieria saya straight eVosloorus, ziningi indawo esazendlulayo kodwa saya straight eVosloorus. As I've indicated that we left Villieria, so went straight to Vosloorus. There are many places that we passed on our way there, but we went straight to Vosloorus. Yes, we understand that. That's why we're asking specifically about Alberton. Did you go past the Alberton exit from the M3? Ukusuka kuleyo ndlela leyo uthi umshushisi uyaqaphela ukuthi ke yebo nayindlula iningi indawo nayindlula kodwa ke njengoba niku N3 lo thela wayeka noma u off ramp lo we Alberton namdlula yena na? Mina angazi sekumele ngize ngichaze kanjani lento leyo, nkosikadolo, ngoba ngikhuluma into straight ukuthi sasuka la saqonda straight eVosloorus, sasuka eVosloorus saqonda straight e-Alberton. My lord, I do not know now as to how to answer this question. I did indicate that we left Villieria and then we went straight to Vosloorus. Sengithola ngathi manje senginombuzo ekufanele ingcindezele, sho ukuthi le nkulumo engiyikhulumayo kube ngazi la ngikhulumi yona, ngoba ngikhuluma into eyayenzeka kimi ngaleya langa, ukuthi sasuka la saya kuphi, sasuka kuphi saya kuphi. I feel now this line of questioning is there to oppress me, to give this court an impression that whatever that I'm saying, it's not correct, as far as to from where did we leave and where we went. Now, when you left Vosloorus, did you go back on the N3? Manisuka ke eVosloorus ninaphinde futhi nabuyela ku-N3. Masuka eVosloorus bese sabuyela ku-N3 futhi. Yes, from Vosloorus we went back to N3. And did you travel back in the northern direction, in the direction of Alberton? Naya futhi nilibangise ke e-directionini ye-north, i-north ibheke e-Alberton. Angazi ngokwe-north kodwa khona Entshonalanga, uthi-ke- sabheka saya straight e-Alberton futhi e-police station yakhona. I would not know about the north issue, but we went and proceeded straight to Alberton. Your version is that on the 5th of June, you were taken to this municipal area in Vosloorus, the same area that you were taken to on the 30th of May 2020. Ubufakazi bakho ukuthi-ke mhla ka-5 kuJuni wathathwa wayiswa kuleyo ndawo leyo yaseVosloorus, lapho-ke endaweni yakamasipala, lapho-ke washayelwa khona mhla ka-30 kuMay unyaka ka-2020. Yebo, nange-5 baphinde bangishayela khona futhi. Yes, and on the 5th I was also assaulted there. And this is the same place where an inspection in loco was carried out on the 4th of July 2025. Kulapho-ke okwathatha wonke amathimba noma-ke amalunga wale nkantolo ahamba-ke ayobona-ke leyo ndawo leyo okumhla ka-4 kuJulayi unyaka kuwona lo nyaka ka-2025. Yebo, ila engahamba ngabonisa khona inkantolo khona. Yes, it is where I took this court to point it out to this court. You'll remember that during the inspection in loco, we saw that there is a boom gate when you proceed to the place that you pointed out. When you leave Van Buren Road, the main road that goes towards the police station, when you turn out of that street into the side street, there's access control. You remember that? Uyakhumbula ukuthi-ke lapho masifika lapho kuleyo ndawo leyo masiyobona kwakune-boom gate, singasebenzisa i-boom gate kodwa-ke i-gate elikhulu lapho-ke kusetshenziselwa khona ukuthi abantu uma bangena bakhona ukungena bavuleleke, abaphumayo bakhona ukuvuleleka kuwona lo mgwaqo lo we-Van Buren uthi uma uphuma kuso ukuphuma kuwo lo mgwaqo loyo uveleleke esiteshini samaphoyisa. Uyakukhumbula lokho? Leya ndawo leya ngiyakukhumbula, leya ndawo leyana i-boom gate yakhona nomshushisi naye ngoba wayekhona nje laphana akaze ukuthi imoto yakhe ayihamba ngayo imvalele bemvulele ukuthi angene bese iphinde futhi emva kwayo iyavula. Leya nto ihlala ibheke phezulu, so ihlala ivulele iy'moto ey'ngenayo ney'phumayo, ayivali ivule leya nto leya, ihlale imbheke phezulu waya waya. Yes, I still remember the place, and furthermore, the boom gate that we are referring to. The prosecutor also knows that when he got there with his own motor vehicle, that he was not given access to enter, or they opened that underarm to open for him or close for him. The underarm there is always open, all the time. And your evidence is that the vehicles then went through the same access control and parked at the same spot as on the 30th of May 2020, is that correct? Ukuthi-ke ngomhla ka-5 kuJuni ke kunyaka 2020 benza ngale ndlela benza ngayo ngomhla ka-30 kuMay kunyaka 2020, bangena lapho bahamba bayopaka iy'moto zabo khona kuleyo ndawo babepake kuyo ekucaleni mhla ka-30 kuMay. Yebo. Yes. How many vehicles were there on the 5th of June 2020? Mhla ka-5 kuJuni ku-2020 zaziyingaki iy'moto? Angisakhumbuli zazingaki. I do not remember as to how many cars were there. And how many, do you perhaps remember as to how many police officers were there? Uma kuwukuthi uyakhumbula-ke mhlawumpe amaphoyisa wona wayemangakhi? Ayemaningi, inani lawo angisalikhumbuli. I do not recall the number, but there were many. More than 10 Mhlampe police officers? Ngeqa isibalo sika-10. Ngoba ngithi angisakhumbuli nje, angikhumbuli. I do not remember, as I've indicated. During the inspection in loco, did you not estimate that the number of police officers who were there were about 10 or less? Uma silapha ke endaweni yesehlakalo lapho uye wahambisa inkantolo khona wayesikhombisa khona. Awuzange usho ukuthi amaphoyisa wayekhona lapho bekungaba amaphoyisa asesibalweni esingaba mhlampe ku-10 ukuya phansi. Umuntu mayekhuluma inkulumo enjengaleyo usuke ekhomba ukuthi akakhumbuli. If one should utter such a statement or a statement of that sort, that should show that that person cannot remember. But did you utter that statement during the inspection in loco? Kodwa ileyo nkulumo ke wayikhuluma wena mhlazana kuyobonwa lapha endawo. Ngafike ngasho ngathi angikhumbuli, wathi uMnisi angi-estimate ukuthi ayingaba mangaki. I did say I do not remember. Mr. Mnisi then said I should estimate as to how many were there. And what was your estimate? Wa estimate wathini ke wena? Waqagela wathini? Ngoba ngangiqagela impela kusiyinto esemqondweni wami, angikhumbuli ukuthi ayimangaki amaphoyisa ayelapha, ayingaba 10 kuya phansi, ayingaba 10 kuya phezulu. As I've indicated that I was indeed estimating it would have been 10 and below or 10 and above. But did you use the number 10 to estimate Kodwa ke unumber 10 lo uye wamsebenzisa njengenombolo. as being the number of police officers? This is very unfair. This is very unfair. The witness specifically says I said on the inspection in loco day that I don't remember. Mr. Mnisi said, can you estimate, maybe they were 10 or how much? That's when then this witness came up with that number, 10, the state that is referring to now. And basically, I don't know what is the purpose of this because, and let me just tell this court, my lord, it does not give us or me pleasure to keep on objecting to this kind of questionings because that does not build my legal prowess. At least I need to object to things that are very substantive, not to such things, my lord. And I'm saying that with the greatest respect that I have, my colleagues and everybody else here at court. If I should stand up here and object, at least I should be objecting on something that is building on my legal prowess, on my legal experience, not this, what is happening here. Maybe it's just, and I won't comment on that. We just asking the witness on, it might be that the objection is unnecessary. We're just commenting on what the witness said during the inspection in loco. Are you able, Mr. Sibiya, or did you use the number 10 to estimate the number of police officers who were there on the 5th of June 2020? Njengoba bowuqagela ke Mnumzane Sibiya uye wayisebenzisa le inumber 10 njengesicalo sakho sokuqagela ukuthi mhlambe bangaba yi-10 kuya phansi noma bangaba yi-10 kuya phezulu, le number u-10 wayisebenzisa? Ngicabanga ukuthi ngasebenzisa yona. I think I used that number. Thank you. You were made to alight from the vehicle and placed at more or less the same spot that you were placed at on the 30th of May 2020, is that correct? Wehliswa emotweni wayobekwa eduzane nalapho noma ke kuleyo ndawo wabekwa kuyo mhla ka-30 May ku-2020. Yebo, abesebenzisa leya ndawo. Yes, they were using that place. You were made to sit and you were handcuffed from behind, but there were no leg irons, is that correct? Uthi ke wahlaliswa phansi, wawukhafiwe izandla zakho, kodwa ke lezi insimbi zasezinyaweni bezingekho. Yebo, insimbi zasenyaweni angazi ngize ngifakwe insimbi zasenyaweni ngisese-police station. There was never a point where I was chained or had leg irons whilst I was kept at the police station. Insimbi zasenyaweni ngiqala ukufakwa manje 2022. I started wearing these leg iron chains in 2022. A plastic bag was then put on you and you were assaulted by these police officers. Is that correct? Base bakuvala ke ngeplastiki, base bayakushaya ke lamaphoyisa. Kunjalo. Angifake iplastic ukuthi ngingakhona ukuphefumula, angikhahlela. They placed the plastic on my face so that I could not breathe, and then they kicked me. Uma ngilokhu ngijikajika ngibhuquzeka phansi, ayithola ithuba lokuthi angikhahlele. Whilst I was rolling on the ground, it is then that they got the chance to kick me. Yes. So they placed a plastic over you, over your face, and also kicked you. Is that correct? Bakufaka lo plastiki mase baqeda bakukhahlela. Babengifake lo plastic belibele bengikhahlela. Yes, they placed the plastic bag on me and then kicked me. Where were you kicked? Wakhahlelwa kuphi? Emzimbeni. On my body. Do you know how many police officers kicked you on your body? Uyazi mhlawumbeni ukuthi ke wakhahlelwa amaphoyisa amangakhi ke emzimbeni? Angazi ukuthi ayemanga amaphoyisa angikhahlela, kodwa obuningi babo bengikhahlela. I do not know as to how many officers were kicking me, but most of them kicked me. From your evidence, it appears that every time when you were assaulted, the assault took the same form. When you were assaulted at Lethabong on the 30th of May 2020, they used the same method that you are describing now. Is that correct? Ingathi-ke indlela le ebebakushaya ngayo iyafana noma ngendlela wena oyichaza ngayo ifana nale ndlela le owashaywa ngayo le endaweni yaseLithabong mhla ka-30 kuMay kunyaka ka-2020. Yebo, iyafana, ngishaywa abantu abayi-one. Yes, it is the same because I'm being assaulted by the same people. Abantu abayi-one, ama-traffic copper nalamaphoyisa agqoke u-private. Yes, I was assaulted by the traffic officers and the police who were on their civilian clothes. And also when you were allegedly assaulted at Deep Kloof Police Station, they used the same standard form of assault. Nalapha ke endaweni yase-Diepkloof basebenzisa yona leyo ndlela yokukushaya. Yebo, babengifake iplastiki bephinde bengikhahlele nakhona. Yes, there was also a plastic placed on my face and I was also kicked. And you stated in your evidence in chief that the purpose of the assault was that you should take them to where Mr. Senzo Maiwa died. Is that correct? Wena uchaze ukuthi ke isizathu sabo sokuthi ke nabakushaye kwakuwukuthi bafuna ukukuphoqelela ukuthi ubathathe ubayise lapho uSenzo Meyiwa ashonele khona. Angikaze ngisho kanjalo, ngithi babengitshela ukuthi bafuna ngiyokhomba la kwafela khona uSenzo. Ngibatshela ukuthi angazi la kwafela khona uSenzo mina ngoba angazi lutho ngokufa kukaSenzo. No, that's not what I said. I said they were telling me that I should go and point out where Senzo died. Then I told them that I do not know anything about Senzo's death. Yes. But we have only earlier on put it to what the evidence of Brigadier Gininda and Lieutenant Colonel Khadebe is, namely that arrangements were already made on the 4th of June 2020. I will then suggesting that on the 5th of June 2020, they were assaulting you in order that you should go and point out where Mr. Senzo Meyiwa died. Can you kindly repeat Yes. the question? We put it to you earlier on, the evidence of Brigadier Gininda as well as Lieutenant Colonel Khadebe, namely that arrangements were already made on the 4th of June 2020 for the pointings out. Now, are you saying that on the 5th of June 2020, they were assaulting you in order for you to go point out the place where Mr. Senzo Meyiwa died? Uyakhumbula ke ukuthi ke sezaveza ke inkulumo lana ukuthi ke kuwubufakazi baka Gininda ukuthi ke kwase enziwe vele amalungiselelo ukuthi ke wenziwe ngomhla ka4 kuJune ngo2020 ukwenziwe uGininda noHadebe ukuthi vele wena so uvumile ukuthi uzoyokhomba lapho kwenzeka lele khona isehlakalo. Manje wena uthi ke mhla ka5 mase ushaya lapho usho ukuthi bosashayelwa ukuthi ke uyokhomba lapho kwenzakalele khona isehlakalo, yiloko okushoyo? Ngiyayiphinda lento, mina akaze ngikhulume noGininda ngokuthi kumele ngiyokhomba kuphi kuphi. Ayikho into engangayikhomba la kwafela khona uSenzo Meyiwa, namanje angazi Senzo Meyiwa ukuthi wafela kuphi mina. Like, I'm going to repeat this. I did say that I did not have a conversation with Gininda with regards to a pointing out, and I do not even now at this point I do not know as to where Senzo Meyiwa died. Now, I just wish to draw your attention to what Mr. Mgomezulu, the proposition that Mr. Mgomezulu made when he was cross-examining Colonel Khadebe on the 23rd of October 2023 at page 82, line 20. Mr. Mgomezulu, "May I approach, my lord?" Accused is raising his hand. Thank you. Before that, maybe I'll start at line 16. Mr. Mgomezulu, "So you won't dispute that the accused was transported from Villieria to Alberton Police Station on the 5th of the 6th month, 2020. Will you not dispute that?" Then Mr. Hadebe, "Yes, I won't." Line 20, Mr. Mgomezulu, May I approach, my lord? Accused is raising his hand. Thank you, my lord. All right. Let's just put it straight as per my instructions. Accused person was transported from Valeria to Vosloorus Police Station. To Vosloorus where he was assaulted. So the proposition here by Mr. Mgomezulu is that you are transported from Valeria to Vosloorus Police Station. Kuvela ke ubufakazi. That's not a proposition. The proposition is you were transported from Valeria to Vosloorus Police Station, Vosloorus where you were assaulted. It doesn't say you were transported from Valeria to Vosloorus Station, I mean police station, and it ends there. That's not what is read from the record where Mr. Mgomezulu put that proposition. I really don't understand the objections of Advocate Mnisi. The basis of the objection, my lord, is that the proposition that is now put to this witness is totally indifferent from what it has been read from this record. Okay, fine. As what Mr. Mgomezulu put to Mr. Khatebe. Okay. Just read. Yes. You say it's line what? It's line. Line? From line, we are reading from line 16 16 to? to 24. 24. Yes. Dr. Sibanda, can you read that? Because the accusation is that Mr. Baloyi is not reading what is written or typed on the typescript. So just read line 24, No, sorry, 16 Line 16, yes. to 24. It's page what? Page, Page 82, my lord, the Hello? proceedings. Page 82. page 82, on which That's date? correct, 23 October 2023. 23 October. Yes. Okay, fine, let's hear you. Okay, it reads as follows, Mr. Mngomezulu, so you won't dispute that the accused was transported from Valeria to Albertine Police Station on the 5th of the 6th month 2020? You will not dispute that. Mr. Hadebe, yes, I won't. Paragraph 20, Mr. Mngomezulu, may I approach my lord? Accused is raising his hand. Thank you. My lord, all right, let's just put it straight as per my instructions. Accused person was transported from Valeria to Vosloorus Police Station, to Vosloorus where he was assaulted, he was tortured, and the nature of the assault was tubed with a plastic bag in his. Is the rest is the court, please? Yes. Okay, transported from Valeria to Vosloorus Police Station. Police station, yes. Okay, fine. Yes. Lana ke umnumzana Ngomezulu ke ebuza ke umnumzana Hadebe uthi ke umnumzana Hadebe angeke uze ke ukuphikise ukuthi ke ngomhla ka 5 no ngomhla ka 5 kuJune kunyaka ka 2020 ummangalelwa noma ke umsolwa wathathwa ke asuswa eValeria ayiswa ke eAlberton Police Station. Uthi cha, angeke ngikwale lokho. Umnumzana Mngomezulu uthi, inkosi yenkantolo, ngingathanda ukuthi ngikhulumisane ke nommangalelwa ngoba ke phakamisa isandla sakhe. Wase uyabuya uthi ke ngicela ukuyibeka ngale ndlela eshiwo ummangalelwa, ukuthi ke ummangalelwa uthi ke wathathwa eValeria wayiswa eVosloorus Police Station, kuleyo ndawo ashayelwa kuyi lapho ke bamfaka khona uplastiki bamshaya. Angazange ngaza ngaye eVosloorus Police Station, ngiye endaweni kamasipala eVosloorus. Kodwa-ke lokhu okubhalwe la ingoba nasekuqaleni ngike ngafunda igama lami ebhalwe Moses, bathi nguMoses Sibiya, okukhomba ukuthi umuntu obhalile kungenzeka ukuthi uyenzile imistake, ngoba mina ngoba bamtshena ukuthi endaweni kamasipala eVosloorus la ebengishayelwa khona, la engabonisa khona inkantolo ukuthi mina ngishayelwe la. I was never Ngishayelwe la ngeyi-20, ngeyi-30, ngashayelwa la nangeyi-5 June 2020. I was never taken to Vosloorus Police Station. And I wish to bring it to this court attention that, remember that there was an error with my name. It was stating Moses Sibiya. And I believe that this person might have made a mistake when they said Vosloorus Police Station. I was never taken there. I was taken to the Vosloorus municipal area, as I've indicated. You see, he made that proposition after taking instructions from you, according to the record. Ukuya ke ngaleli record, wakusho lokhu emva ke eceda ke ukukhulumisana nawe. Mayethi umshushisi ngakusho usho kuphi? Vosloorus Police Station. Are you saying that, are you referring to the Vosloorus Police Station Yes. part? Yes. Uthi yebo umshushisi. Cha, namanje ngiyaphinda angaze ngize ngishayelwe eVosloorus Police Station, ngashayelwa endaweni kamasipala eseVosloorus. Even at this point, I'm disputing that I was never assaulted at Vosloorus Police Station. I was assaulted at the municipal area. This why ngenza isibonelo ukuthi umshushisi ulethe iphepha elibhalwe Moses Sibiya. Izolo belethe elibhalwe Vusi Sibiya. Ukuthi mina akaze ngize ngithi eVosloorus Police Station, ngathi mina endaweni kamasipala eseVosloorus. Yesterday, there was a document that was brought here with name Vusi. Today, there was a document brought written Moses, as I'm indicating again that I was never assaulted at Vosloorus Police Station. I said the place was in Vosloorus where I was assaulted at. Now, if you say your legal representative then made a mistake, did you correct him? Makuwukuthi uthi ke umnumzane Ngomezulu wayenzeke iphutha, uye wamlungisa. I think that is very unfair of the state to keep on referring to Mr. Mgomezulu having made a mistake. Fast forward, the very same area that Mr. Sibiya actually testified about, he tried to give a definition of that same area to me. I did not understand it. He gave a very broad definition. He tried the best that he could. I did not get exactly what is it that you are trying to say. He was speaking about the police station, he was speaking about the municipal area, he was speaking about a golden spot that is housing a lot of places, which is the reason why ultimately at the end of the day, I said for this court to understand what Mr. Sibiya was actually referring to, it's best that an inspection in loco should be held. And this court gave, correctly so, an order that we should go and have a look at that area that Mr. Sibiya is so trying to, so is trying the best of his ability to explain what is it that is trying to bring to me so that I can convey it to the court, my lord. So to keep on saying that that place was a police station, it's a misnomer. Yes, Mr. Baloyi. Well, I don't know if Advocate Nisi is arguing against the record, against what stands on record. We're going on what stands in the record and the answer of the witness, my lord. I really don't understand. As it is the court, my lord. There are so many things in the record that in one way or the other, the context thereof needs to be understood. So if Mr. Baloyi says, I am arguing against the record, that is his own understanding, which is wrong. Because he's approaching this whole scenario in a piecemeal, he is adopting a piecemeal approach in his analysis of this whole scenario. If the record wants to say that the place where Mr. Sibiya was assaulted at is a police station, then there would not have been any need for this court to make an order that we should go and have an inspection in loco, to basically go and see for ourselves what is it that Mr. Sibiya, in his explanation, was trying to give to this court as a place where he says he was allegedly assaulted. Mr. Advocate Nisi will be well advised to argue these points when the time comes. It's the opportunity for the state to cross-examine, and we're entitled to cross-examine on what stands in the record. If he's got his own interpretation, or if he wants to persuade the court to put a certain interpretation, by all means, at the end of the case. But at this point, it's the state's opportunity to test the version of the accused, and this is what we are doing. Okay. Now, Mr. Sibiya, you, just before your counsel made an objection, you said your then legal representative possibly made a mistake. Uthe ngaphambi kokuthi ke ubaba uMnisi esukume ukuthi ke akavumelani nangendlela lo mbuzo ubekwa ngayo. Wena ubuso impendulo yakho bekuwukuthi ke kungenzeka ukuthi ke umnumzane uMngomezulu owayewummeli wakho ngaleso sikhathi wenza iphutha. Cha, akaze ngisho ukuthi uMngomezulu wenza iphutha. Ngithi mina angaze ngize ngishayele endaweni yaseVosloorus epolice station. Ngithi mina la okubhaleke khona akubhalekile ngendlela engashawa kuyo mina la engashawa khona. Lapha umshushisi uGininda uthi mina nguMoses Sibiya. Umshushisi uyayilungisa manje uthi yena uMoses Sibiya. Shuthi umshushisi yena ungifaka entweni uGininda angangifakanga kuyo. UGininda shuthi wayekhuluma noMoses Sibiya. Manje umshushisi manje uthi umshushisi yena uGininda wayekhuluma noMoses Sibiya kodwa uGininda laphaya ubhale Moses Sibiya. Kwabhala umuntu wayesho laphaya umshushisi akaze emlungise uGininda sikhathi leso ukuthi hey akusiye uMoses Sibiya uMoses Sibiya kodwa namhlanje umshushisi mina sezothi uma kukhulume uGininda ethi Moses Sibiya uthi umshushisi hayi akasho uMoses usho uMoses Sibiya kodwa uGininda ubhale lapha uthi Moses. Let me first bring it to your attention that I never said Mngomezulu made a mistake. What I'm saying that what is written here, it could be written wrong because I was never assaulted at Vosloorus Police Station. Secondly, the prosecutor has brought a document which was written Moses, and when I brought it to his attention, then said it's supposed to be Muzi, and Mr. Gininda never involved me or was talking to a Moses, not myself. And the prosecutor now is involving me, changing this Moses to a Muzi. So I am saying that there could be, the person who had typed here, it could be an error on their part. But I was never assaulted at Vosloorus Police Station. Ngashayelwa kwamasipala mina eVosloorus. I was assaulted in Vosloorus at the municipal area. Mr. Sibiya, are you able to say as to which teams of police officers assaulted you at the Vosloorus municipal area? Uyakwazi ukusitshela ukuthi ke iliphi ithimba lamaphoyisa elakushaya ke lapha eVosloorus? In other words, are you able to say as to which police officers were present when you were assaulted? Uyakwazi yini ukusitshela ngamanye amagama ukuthi ubani obani amaphoyisa ayekhona lapho mawushaya? Yebo bese ngishilo ngasho amaphoyisa e-TRT njalo i-TRT ama traffic copper namalokhu nalaba begqoke impahla zabo. I did indicate that I was assaulted by the traffic cop officers and the police officers who were on their civilian clothes. Yes, but you mentioned TRT. What about Ukhulume that? nge-TRT. Cha, ngithi ama traffic cop. I said traffic cop police officers. Well, we have just confirmed that you mentioned TRT as well. Uye walibiza ke leli gama elithi TRT. Uma ungizwe ngithi TRT bengikhuluma igama eli-wrong hayi ukuthi bengifuna ukusho lelo gama lelo bengifuna ukusho ama traffic cop ukuthi ama traffic cop eyiwa ngishaya. If you heard me saying that word, it was a wrong word. I wanted to say traffic cop officers are the ones that assaulted me. But why did you just deny that you used the word TRT? Manje uyiphikelani ke manje udaba lokuthi wena usebenzisile noma ulibizile ke? That is very petty. It's very petty. There is always a slip of a tongue. That's a human nature. A slip of a tongue does happen. On many occasions, the state will say something that it did not actually intend to say, simply because it was a slip of a tongue. My Lord, Advocate Mnisi is answering questions on behalf of the client. Can you just allow the state to continue with cross-examination? Let the client answer for himself. Now, and the record will demonstrate that he used the word TRT, we then denied it, and we just asking him, why did he deny that he used the acronym TRT? Yes, let's go on. Yes, do you have an answer? Unayo impendulo ukuthi ke manje why ubuliphika manje legama elithi TRT? Yebo. Yes. Yes. Ingoba bengafuni ukusho lona ebengifuna ukusho ngifuna ukusho ama traffic cop. Because it was not what I intended to say. I wanted to say traffic cops. So the TRT police were not at Vosloorus municipal area on the 5th of June 2020. Manje ke wawengekho ke lama TRT mhlazana ke ushaywa lapha ke endaweni kamasipala. mhla ka-5 kuJune kunyaka ka-2020? Ayingekho. No, they were not there. Yes. We wish to refer you to the proceedings of the 23rd of October, 2023, page 55, line 19. Mr. Mgomezulu, maybe we'll start earlier at line 16. Maybe line 15, Mr. Mgomezulu. From Villera Police Station, then the court says Villera Police Station, then Mr. Mgomezulu, Villera Police Station. Then the court says yes, then Mr. Mgomezulu. To Vosloorus, and he was subjected to torture and assault by the TRT police, who then took him to Alberton. Mhla ka-20 Mhla ka-23 ku-October kunyaka ka-2023 lapha ku-line number 15 lapho-ke umnumzane Ngomezulu uthi-ke wathathwa wayiswa-ke eVosloorus lapho wafika-ke wahlukunyezwa ilunga noma-ke ithimba le-TRT. Namanje ngiyayiphinda lento le, mina ngisuke eVeralia ngihamba namaphoyisa ayegqoke uprivate namaphoyisa ama-traffic cop. I still maintain this statement that was taken from Valeria by the police officers who were on their civilian clothing and the traffic cops. Angithatha angisa eVosloorus endaweni kamasipala. They took me to Vosloorus to the municipal area. Lafike angishayela khona ama-traffic cop nalamaphoyisa agqoke uprivate. It was the traffic cops and the police officers who were in their civilian clothes that assaulted me. Ileyo nto into engayitshena icourt nge-trial namanje ngiyitshena khona futhi. It's what I told this court at the time of the trial, within a trial, and it is the same thing that I'm saying now. So you do confirm that you said earlier on that you were not assaulted by TRT police there at Vosloorus municipal area? Uyavuma manje ukuthi-ke awuzange wena washaywa amaphoyisa ama-TRT. Angaze vele ngisho ukuthi ngashaywa amaphoyisa ama-TRT, ngithi amaphoyisa angishayayo ama-traffic cop namaphoyisa ayegqoke uprivate. I never said I was assaulted by the TRT members. I did say that I was assaulted by the police officers who were on their civilian clothing and the traffic cops. Do you have any comment now to this proposition by Mr. Mgomezulu that we've just brought Manje-ke to your attention? That to Vosloorus and you were subjected to torture and assault by the TRT police, who then took you to Alberton? Manje-ke le nkulumo-ke esiceda ukuyiveza manje iyashiwo ubaba uMngomezulu ukuthi-ke wena wathathwa lapho-ke washaywa wafika lapho-ke eVosloorus washaywa ithimba lama-TRT ukuthi mabaceda ukukushaya bakuthatha bakusa-ke e-Alberton. Ngicela ukuphinda ngiyiphinde futhi lento leyo, mina ngithatha amaphoyisa eVeralia angisa eVosloorus, ama-traffic cop namaphoyisa agqoke uprivate yiwo amaphoyisa angishayayo laphaya. I'm going to repeat this statement. I was taken from Valeria by the police officers who were on their civilian clothing and the traffic cops. They're the ones that took me to Vosloorus, assaulted me, and took me to Alberton. Now, Mr. Sibiya, as we pointed out to you earlier on, is that correct that there is Van Buren Road that runs in front of the municipal premises in the direction of the police station? Sikhulume la ngomgwaqo uVan Buren ke ukuthi mawuphuma kuye uVan Buren noma ke uholela estation samaphoyisa. Is that correct? Kunjalo. Cela ungichazele ukuthi ukhona esiteshini samaphoyisa kanjani. When you say that it leads you to the police station, what do you mean? Is it correct that there is a main street? We established that it's Van Buren Road that passes the Vosloorus municipal area. Ukhona yini umgwaqo omkhulu okubizwa ukuthi uVan Buren ke oduzane ke nayo le ndawo yakamasipala? Ngiyalikhohlwa igama laloya mgwaqo, kodwa ukhona umgwaqo lo osuka eBoksburg uze uyofika koThokoza. I forget the name of this road. However, there is a main road that from, uthi kusukela kuphi? From Boksburg. From Boksburg to Thokoza, that comes up until Thokoza. We've already canvassed this issue. There's also a fire station across the road. Kunendawo yeyicimamlilo khona lapho duzane nawo lo mgwaqo. Yebo, lapha eGosport ukhona. Yes, there is such a fireplace. There's also Ekurhuleni Metro Police Alcohol Testing Center on those premises. Khona lapho kuyo yona leyo ndawo kukhona indawo ke lapho ke kuthathwa khona noma ke kwenziwa khona kucilongwa khona uma ngabe ke abantu bephuzile ukuthi mhlawumbe umuntu uphuze kangakanani khona lapho. Angikwazi ukuyihlukanisa le nto, ngazi indawo yamasipala leya. I am not in a position to differentiate the place. I just know the municipal area. Yes. But is it correct that there are E EMPD offices for alcohol testing on the same premises? Kodwa ke kuyo yona leyo ndawo bakhona ke labaphoyisa lawo amaphoyisa omgwaqo lawo ke ahlolayo noma acilonga abantu ukuthi baphuze kangakanani. Akaze ngiwabona. I've never seen them. Is it correct that there are offices of Department of Home Affairs to the left of the spot that you pointed out? Ngesandleni sesinxele lesi lapho uye wakhomba khona kune emahhovisi waka Home Affairs. Esandleni Mayithi sesinxele Sesi usho left. kanjani? Uthi what do you mean when you say the left hand side? Is it correct that there are offices of Department of Home Affairs next to the spot that you pointed out? Kule ndawo le wasikhomba yona eduzane kwayo kukhona ke amahhovisi waka Home Affairs. Yebo khona, kodwa umshushisi mayithi kwa left ngiyadideka ukuthi usho kanjani. Yes, there are offices, but I am now getting confused when you say to the left. Yes, if you're facing the fire station, to the left, there are offices of the Department of Home Affairs, is that correct? Uma ngabe ke ubhekene ke nalapha kubekwa khona icimamlilo. Asesandleni sakho sesinxele noma ke saka left kukhona ke amahhovisi akwa Home Affairs. Ngiyazi ukuthi amahhovisi ase-Home Affairs akhona lapha eGosport. I do know that there are offices, the Home Affairs offices there at Gold Spot. This assault that you described happened in broad daylight, is that correct? Ukushaya kwakho ke kwenzeke emini likabha. Yebo. Yes. So, Mr. Sibiya, you're saying that these police officers assaulted you in broad daylight in the precinct or within the vicinity of these offices that we've pointed out to you? Usho ukuthi ke amaphoyisa noma ke udaba olukhulumayo wena ukuthi lamaphoyisa lawo akushaya ke emini likabha kuyo yona leyo ndawo leyo kuwona lawo mahhovisi lawo esesiwabalile onke. Amaphoyisa angishaya emini kwabha khona laphaya ayengishayela khona. Ukhumbule mshushisi kwakuyisikhathi se-COVID laphaya. And ayengekho umuntu ayengazothesta utshwala, wangaphuzwa. Yes, the police officers assaulted me in broad daylight, and remember that it was during COVID times, and there were no people testing there because there was no one consuming alcohol. Iy'khathi ey'ningi kwakungasetshenzwa. And in most cases, people were not working. Ngoba ngichazile ukuthi laphaya ngoba ngangishawa laphaya akekho omunye umuntu engambonayo ngaphandle kwalamaphoyisa la ayengishaya laphaya. As I've already indicated that at the time when I was being assaulted, I did not see any other person except for the police officers that were assaulting me. Sorry, I just missed this point. Did you say you cannot remember as to how many police vehicles were there? Or are you able to give a number of police vehicles that were there? Angazi noma ngikuzwanga kahle ke uthe usakhumbula yini ukuthi imoto zazingaba ingaki ezazikhona lapho. Ngiba nenkinga yokubuyela emibuzweni eminingi nkosi enkantolo, ngibuye embuzweni owodwa kaningi, ngibuye ngabe ngisazi ukuthi umshushisi mhlambe yini afuna ayiqondile ngami, ngoba namanje ngiyasho ukuthi iy'moto. Angiyikhumbuli imoto ukuthi zazingaki. I have a problem, my lord, of going back to the same question because now I do not know what is the intention of this prosecutor in his way of his questioning. And I did say that I do not remember the number of the motor vehicles. I still maintain that I do not remember as to how many cars were there. And lento yokubuza umbuzo wodwa ingikhumbuza isikhathi lesi bengishaya bengibuza umbuzo wodwa ukuthi ngazi nokufa kaSenzo Meyiwa. Lokhu ngibatshela ngithi angazi lutho ngokufa kaSenzo Meyiwa. Nala inkantolo ngiphinde ngidibana naleyo nkinga leyo kubuza umbuzo wodwa kaningi. Kufanele lokhu ngiphendule umbuzo kakodwa kaningi waya. And I'm being reminded now of the assault on me by them telling me that what is it that I know of the killing of Senzo. I go back to the same question, I've explained it, and I'm now before court again explaining. Ngibona ngathi angitholi i-fair trial ngendlela engibona ngayo ngendlela okwenzakala ngayo makuso. I then feel that this is not a fair trial in the manner in which it's going on. Yes. Mr. Sibiya, we have to test your evidence and we have to ask you questions. That's the Kumele- purpose of the whole exercise. Kumele sibuvivinye ke ubufakazi kungendlela ekufanele senze ngayo. As it is the court, my lord, this witness is correct. A question that gets repeatedly asked and the same answer gets repeatedly handed over is called a badgering of the witness. That is exactly what the state is doing. He's not asking this question in order to test credibility, he's only badgering him. And that is unlawful. My lord, all that we did was to ask the witness just to confirm that did he indeed say that he cannot remember the number of vehicles, the police vehicles that were on the premises of Vosloorus municipal area. That is all. And he confirmed that he cannot remember what's, we don't think there's badgering, my lord. Anyway, moving on, you testify that you rolled on the ground during the assault, is that correct? Uthe uyawaginqika lapha phansi njengoba bebekushaya. Yeah. Yes. And did you in any way get dirty during the time when you were rolling on the ground? Njengoba ke uloku uginqika lapha phansi, uye wangcoliseka. Yeah, impahla zami zayingcolile vele. Yes, my clothing was dirty. It was dirty already. Dirty from what? Zazingcoliswe yini? Kusuka ngeyi-30 ngishawa. From the 30th, being assaulted, Ngingashintshi iy'mpahla, ngigqoke iy'mpahla ezodwa. Not changing my clothes, so wearing the same clothing. No, Mr. Sibiya, we asked you in the context of the fact that you said you rolled on the ground. We are asking you, did your clothes get dirty from rolling on the ground? Ngibuza lo mbuzo mnumzane Sibiya, ngifuna ukuthola ukuthi ke njengoba uthi bowuginqiginqeka la phansi, uye wangcola na njengesikhathi uginqiginqeka la phansi? Yeah. Ungcole ngesizathu sokuthi uyaginqiginqeka la phansi. Yeah. Yes. Yes, and we ask you from what? Za wangcoliswa yini? Angcolisa ukuthi ngiginqika phansi ngiyakhahlela. What got me dirty was that I was rolling on the ground and I'm being kicked. Now, we have previously drawn your attention to Exhibit GG in brackets 1. These are photos of the, that were taken on the day of the pointings out, the 5th of June 2020. 2 and 3, 2 and 3. Now, these photos, is it correct that these photos were taken shortly after your alleged assault at Vosloorus municipal area? Lezi ithombe zathathwa nje emva kwesikhashana uceda kushaywa lapha eVosloorus. Lezi ithombe mabazithatha. Umshushisi mayethi emva kwesikhashana angi-understand. Kodwa bayithatha ngalolo suku lolo engangade ngishawa ngale Vosloorus. I do not follow, Mr. Prosecutor, when you say that, when you say a short while after that, but I know that they were taken on the same day. Now, we are going to show you photos 2 and 3 of Exhibit GG 1. So, my lord, it's almost 12:57. Shall we take the long adjournment? We'll prepare the photos Okay, at 2, my lord. right. 1:00. Now, what is happening here? Yes, ma'am? Yeah. I'll take, my lord. Mr. Sibiya, just before we proceed from where we left off, earlier on, when the diary of Brigadier Gininda was shown to you, you had problems in the sense that your name or the name Moses Sibiya was transcribed on the record. The name? Moses. Yes. Uyakhumbula ke masibonisa ke i-diary yakhe ke Mr. Gininda. Bekuvela igama lakho belivela njengoMoses Sibiya. And you indicated that it's not you. Wathi wena akuwena. Yebo, angisiyena uMoses mina. Yes, I am not Moses. We just want to show you the original exhibit, Exhibit KK, that was handed up in court on 5 June, line number 3. It says 7:30 duty on. At 8:30 informed Sergeant Mokhani to take the suspect. Then it says in brackets, and we're going to spell the word, it's M-O-Z-I, Sibiya. Usike uye It's wangena. M, yes. Uye wangena ke emsebenzini ngo 7:30 noma ke ibhalwe la ngale ndlela ka 7:30 ngo 8 ke uyabhala ukuthi ke ngiye ngacela uza kwethu omunye ke ukuthi ke athathe umsiboshwa noma ke umsolwa ngaleso sikhathi bese ke bafaka ngaphakathi kwama bracket ke uzokufundela ukubhala ukuthi Mozi Sibiya. Do you have any comment? Unokuthanda ungakuphawula la? Eish, kunzima ukuthi ngiphawule ngoba i-diary kaGininda uye wabhalela kodwa mina angisiyena uMozi. It is difficult for me to comment on this because it's Gininda who wrote on his diary. And I am not Mozi. Yes. But you are called Muzi, is that correct? Kodwa ke ubizwa ngokujwayelekile ukuthi wena uMuzi. Muzi, Muzi. Muzi. Yes. I, Muzi. Yes. Thank you. Then moving on from where we left off, we were at Exhibit GG in brackets 1. We wish to show you photo 2 and photo 3. Can they please just move the TV because I want to see. Uyakhona ukubona? Bantu isemuva. Yeah, it's fine. Yes. Mr. Sibiya, earlier on you testified that there at Vosloorus Municipal Area, you were kicked and you also rolled on the ground during the assault. And you mentioned that your clothes got dirty. Can you just indicate on this photo any indication that you were, or anything that indicates that you were assaulted and that you rolled on the ground? Yes. Objection, my lord. For starters, the state must address the court before imposing that question on the quality of this photo. We don't know whether the quality of this photo is of such a nature that it can show what the state wants this witness to show. But it is then unfair for the state to ask this witness to show whatever that they want this witness to show without having had addressed the quality of this photo. Thank you, my lord. That is just When was my that photo first point. taken? My Lord Sergeant Mapakela testified for the photos. The quality of the photo was never raised. He gave his evidence. The photo was taken on the 5th of June 2020. 5th of June, 5th of 2020, June by, who's the guy by the by name? Sergeant Mapakela. Right? My lord, that could have been so, that the quality of these photos was never raised then. But because there's a specific item that the state wants to put to court, it's the state's duty to first address the quality of this court and convince the court that on the basis of the quality of this photo, then they are in a position to continue to ask that question. Yeah. You hear the argument. What section is that? And is there any law pertaining to that aspect, if you know it? Well, my lord, as we indicated, is for the witness to answer questions. We are not aware of any provision in any law that says when counsel asks a question to a witness, then his legal representative can object and raise issues such as quality. We have ad nauseam indicated, my lord, that if there are issues that Advocate Nisi wants to argue, that can be argued at the end of the trial. He can, for instance, argue that in light of what he thinks the quality of the photo is, that no reliance should be placed on that. But he cannot speak or object when the state seeks to get an answer from a witness regarding his own testimony. Yes, Mr. In as much as there is no any law according No, to the you've got to state. quote, sorry, wait. You've got to quote me your submission. Is it based on law or what? If it's based on the law, I want to be educated. It But is tell well me within the- my right, Hello? my lord, to raise It's an what? objection. It is well within my right Ah, I see. as a legal representative So you don't to have any, raise an you don't have objection. any law Law in relation to what? to what you say this prosecutor must prove. You say he must prove the quality of the photo. You don't have any law, you don't have any authority which No, you, but my lord, which you can. I Mr. don't. Mnisi, That's- wait, you are saying this with this gentleman, Baloyi. Yes, He's got a duty. You say the state has got a duty to prove the quality of the photo. Is that not so? yes. And I'm asking you, where do you get that? No, I am saying Oh, that the state, before asking that question, has got to demonstrate that the quality of this photo is of such a In nature terms that of, in they are terms of able which, to then okay, to fine, proceed no to ask problem. that question. No problem. In terms of which section, legislation or authority. That's not how to deal with an objection, my lord. That's how I demand an objection to be addressed. Oh, okay, no, thank you. You don't have any law. No, I'm not saying that there's no law, No, I want, but I am saying, my lord, that if the court says it demands that, then I'm saying thank you. because any submission we make in this court must be based on some legislation, law or section. No, my lord, we've made so many submissions in You don't this have any court law to without- quote. Okay, no, thank you, Fine. my lord. You are allowed to display. This witness is at liberty to say, this photo is torn, it's not visible, it's not whatever. You can say anything. The witness, when he sees that photo, it's within his rights. Okay. Thank you, my lord. Because this very photos are evidence before this court. And they were taken, we also all know that they were taken by an officer, not an officer, a police officer. And we all know that according to, and I'm not saying it's true, according to Khadebe, the photographer took the photos in his office. And Khadebe is the colonel who was seized with supervising the pointing out. And I'm not saying the pointing outs were correctly done or they were done at all. I'm just quoting Keninda. Okay. As the court pleases. Mr. Sibiya, are you able to point anything on this is photo 2 that indicates that on the 5th of June, 2020, at Vosloorus Municipal Office, you were kicked several times and that you rolled on the ground, and as you indicated that your clothes became dirty. Are you able to indicate that on photo 2? Kulesi sithombe sesibili ke noma sisibiza ke ukuthi photo number 2 uyakwazi yini ukukhomba ukuthi ke mhla ka5 kuJuni kunyaka ka2020 lapho eVosloorus lapho endaweni yakamasipala la oshayelwa khona uthena ke impahla zakho zazingcolile uyakhona ke kulesi sithombe usibonisa ukuthi zazingcole kuphi? Zingcolile leli bhulukwe uma libuka nje alibona lingcolile lela bhulukwe. The clothes are dirty. Even when you look at those pants, they are dirty. You are at liberty to indicate where you say your pants are dirty. Ungakhululeka noma ukhululekile ke ukuthi ukusho ukuthi kuphi nendawo lapho othi wena ke leli bhulukwe lingcolile. Lingcolile lonke lela bhulukwe lana le jacket yakhona ingcolile nayo. The entire pants are dirty. Even on the jacket is also dirty. Ney'cathulo zingcolile nazo. Even the shoes are dirty. Next photo. This is your back part. Are you able to point to anything on the photo that indicate that on the 5th of June 2020 at Vosloorus Municipal Area that you were kicked repeatedly? that you rolled on the ground and that your clothes were dirty as a result. Isithombe ke lesi ingemuva salesa sithombe saka number 2. Ukukhona lini la ungakwazi ukuthi ukhombe khona ukuthi mhla ka 5 kuJune washaywa ke lapha endaweni yase eVosloorus, lapha endaweni yakamasipala, wakhahlelwa, waginqika phansi. Khona yini ukubona kulesi sithombe ongakukhomba ke okushoyo ukuthi impahla zakho zingcolile? Yebo, zingcolile, ngiyayibona zingcolile zonke. Yes, I can see my clothes are dirty, all of it. Are you able to point to any specific area, or are you saying the whole of your clothes are dirty? Uthi zonke le mpahla ingcolile noma ikhona indawo le okwazi ukukhomba kuyona ukuthi kungcole la? Zingcolile nje zonke. The entire Umzimba wonke ungcolile walezi mpahla. The entire clothing on this picture, it's dirty. Okay. All right. You were then placed from Vosloorus municipal area. You were put back in the vehicle and you were driven to Alberton Police Station. Is that correct? Wasuswa ke, wasungeniswa ke emotweni khona lapho, kusuka lapha endaweni kamasipala wangeniswa emotweni, bashayela baya nawe ke esipholisa estation samaphoyisa sase Alberton. Yebo. Yes. There's an exhibit which has already been referred to by Advocate Nisi. It's the extract of the SAP 10 from Alberton Police Station, extract of the occurrence book. There's entry 317 at 12 o'clock. It's 317 over 326. It says, suspect handed in for pointing out by Sergeant Mukhane of National Cold Cases Investigation Unit. Says Muzi Stemba Sibiya on CAS 636/10/2014, says murder in brackets Vosloorus, free from visible injuries. I-entry lena ke kule ncwadi leya SAP 10 efundeka ke ngalendlela elandela ukwamhla kwa-5 kuJuni kunyaka ka-2020, kungolwesihlanu. I-entry number yakhona ithi 317 of 326, isikhathi ithi u-12 noma ithi 12:00. Uthi ke umsolwa ulethiwe uSergeant Mokhane khona lapho ke osebenzela ke yona i-National Cold Cases Investigation Unit. Uyasho ke ukuthi ke uze nomsolwa okuwuMuzi Isithemba Sibiya, case number 63610 of 2014. Uthi ke icala athweswa lona icala lokubulala Vosloorus. Uthi ke lowo muntu lo akanako ukulimala okubonakalayo. Angikaze ngize ngibulale, kodwa ukulimala kimi kwakukhona. I have never killed, but there were injuries that were visible. The witness is touching his wrist, both on his hands, wrist, his wrist. Ngangilimele. I was injured. And the marks on the wrists are from chafing as a result of the handcuffs, is that correct? Kwakuhlukumezeka kwama handcuffed noma ke kuginqiginqikeka kwama handcuffed. Cha, kwakudalwe ukuthi ngiyashawa. No, it was the cause was that I was being assaulted. Now, what type of injuries were on your wrists? Manje ke kwakukulimala okunjani ke kwakusezandleni zakho? Kwakudalwe ukuthi ngishawa, ngihlukunyezwa, ngifaka ama-handcuff, noma ngilokhu ngiyakaza ama-handcuff ayangena, uma elokhu engena ayangilimaza. The cause was that I was being assaulted with a cuff, and whilst moving, the cuts were cutting through or cutting in my skin. Esikhathi uma ngishawa lokhu ngijikajika lapha phansi ama-handcuff ayangena ayangilimaza la ezandleni. I was cuffed, and whilst I was rolling on the ground, the cuffed were seizing in or cutting in my skin as I'm moving. Nokuthi iphoyisa lingiphakamise ngawo lingivuse phansi lingivuse ngama-handcuff. Angilimaza futhi nalapho. And also suffered the injuries of the cuffs because a police officer lifted me up with the cuffs. But that incident that you are referring to, where you say you were lifted up with your handcuffs, that you say happened on the 30th of May 2020. Kodwa lokho ke ukuthe kwenzeke mhla ka 30 May 2020 ukuthi kena iphoyisa likuphakamise ngama cuffs. Yebo. Yes. Yes. But the point that we are trying to get from you, Mr. Sibiya, is that you say you were assaulted on the 5th of June 2020, again at the Vosloorus municipal area, but here in Exhibit KK, the extract of the occurrence book at 12 o'clock, it says you're free from visible injuries. Uthe wena washaya mhla ka 5 kuJune ke unyaka ka 2020. Kuyabonakala la ukuthi isikhathi ewalethwa kuso ngaso u12 kanti kubhalwe ukuthi ke wena wawungenako ukulimala okubonakalayo. Ngoba ngithi ukulimala ngangilimele kwakubonakala. Ukulimala kwami kwala ezandleni kwakubonakala. Okwakungabonakali ilokhu ukulimala ngangilimele khona la emzimbeni. I did say that the injuries from my wrists were visible, but the only injuries that were not visible is in my body where I've indicated that I was internally injured. Ngoba lo muntu uma ebhala la uma ethi akubonakali akasho ukuthi akukho ukulimala, uthi akubonakali kodwa ukulimala kukhona uyazi naye. He knew that there were injuries, but if he says that no visible injuries, that does not mean they were not there, the injuries were not there. And he also knows that there were injuries. You were then placed in the cells at Alberton Police Station, is that correct? Wafakwa ke emaseleni wase Albertine kunjalo? Yebo. Yes. Who fetched you from the cells to take you to where Lieutenant Colonel Khadebe was? Ubani ke oweza emaseleni wazokulanda ukuthi akuyise lapho ke uKenneth Hadebe akhona? Angisakhumbuli ukuthi ubani ongilandayo. I do not remember as to who came to fetch me. Were you perhaps fetched by Lieutenant Colonel Khadebe himself? Walanda mhlawumbe uyena uKenneth Hadebe. Angisakhumbuli. I do not remember. In your evidence in chief, you testify that you were taken out of the cells to a container where you found two people. You got to know one as Khadebe, the other one had a camera. Is it correct? Uthi ke wena ekuchazeni kwakhe ebufakazini bakho uthi ke wathatha wasiwa ke kwi-contain lapho ke wathola ke abantu ababili khona. Wase uyazi ukuthi ke omunye walabo bantu uHadebe kanti ke nomuntu ophethe ke ikhamera. Yebo, ngabazi ngabo kanjalo. Yes, that's how I met them. Would that be correct to say that you are stating here that you found Khadebe and Colonel Khadebe and the person with the camera already in a container that was used as an office? Uyavuma ke ukuthi lapho wathola ke abantu ababili okuwuColonel Hadebe kanti ke nalo uphethe ke ikhamera wabathola sebengaphakathi kulelo container elalizosetshenziswa njengehhovisi. Mhlambe angichazanga angisho ukuthi ngibafice sebengaphakathi noma bangifice kodwa bona abantu enganginabo laphaya kwaku uHadebe nalo muntu wekhamera. Uthi awusho ukuthi ubafice bengaphakathi noma bakufice ungaphakathi kodwa abantu wawunabo lapho ngaphakathi uye-ke uColonel Hadebe nalo muntu wayephethe ikhamera. Yebo. I'm not saying that whether they found me inside or whether I found them inside, but I'm saying those two people is the people whom I was with in that office. See, Lieutenant Colonel Khadebe testified that he's the one who fetched you from the cells. UColonel Hadebe ke uthi yena unikezele ngobufakazi bokuthi uyena. owakulanda lapha-ke emaseleni ngokwakhe. Do you dispute that evidence? Uyaphikisa lobo bufakazini? Bese ngishilo ukuthi angikhumbuli ukuthi ubani ongilandayo. I've already stated that I do not remember as to who fetched me. In the proceedings of 23 October 2023, page 85, from line 18, Mr. Khadebe, in terms of the pro forma, my lord, the pro forma says he was brought to me by, in my office. He was not brought to me by anyone in my office, hence I did not complete it. I went and fetched him. Ngomhla ka-23 ku-October ke kunyaka ka-2023 ku-page number 35 ku-line number 18 lapho uHadebe ke ethule khona ubufakazi bokuthi kunephepha la elibhaliwe ukuthi ke lo muntu walethwa ehhovisini lami, kodwa ngiyakuphikisa lokho, akazange alethwe umuntu ehhovisini lami, ngamlanda mina mathupha. Lalela. I'm listening. Do you agree with the evidence of Colonel Khadebe? Uyavumelana yini nalobufakazi baka-Colonel Hadebe? Mina ngithe angikhumbuli ukuthi ubani ongilandayo. I said that I do not remember who fetched me. Now, from your evidence, Mr. Sibiya, it's not entirely clear as to what happened when you met or when you were with Lieutenant Colonel Khadebe there in the office or in the container. Kubufakazini bakho mnumzane Sibiya ke akucacile kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho ke noma ke ngalesikhathi unokhe Colonel Hadebe kulela hhovisi noma kuleya container esebenziswa njengehhovisi. Did Colonel Khadebe go through exhibit Uthi akucaci, uthi umshushisi ke akucacile kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho naye uHadebe ngalesikhathi onaye lapha ke ehhovisini. Did he go through Exhibit GG with you, the pro forma? We wanted to show you the pro forma. Did he go through this pro forma with you? Exhibit GG? Nali ke iphepha ekufanele ukuthi ngabe liyagcwaliswa ke silibiza ke ngokuthi i-pro forma. Engabe sigcwaliswa ubani? Who is to complete this document? Well, Lieutenant Colonel Khadebe testified that he's the one who completed this form, this pro forma, when he was having a discussion with you. Unikezele ngobufakazi ke uColonel Hadebe ukuthi uyena ke owayegcwalisa la, gcwalisa ngendlela yokubhala ngalesikhathi noma ngalenkathi anengxoxo nawe. Akaze ngimbone uHadebe ebhala. I never saw Hadebe writing. Are you saying that during the course of your interaction with Colonel Khadebe there in the office, you never saw him, or he never went through this form with you, and you never saw him writing? Is that your version? Inkulumo yakho ichaza ukuthi ngalenkathi ulapha ke kuleya container kulela hhovisi naye uColonel Hadebe, njengoba nilibele nikhuluma awukaze umbone abhala. Akaze ngimbone ebhala. I never saw him writing. Are you then able to shed any light as to where, as the origin of this form, Exhibit GG, if you say you did not see him write down anything? Njengoba uthi wena ke awukazi umbona ebhala ndawo. Ungasichazela ukuthi mhlambe leli phepha libuyaphi? Angikho esimeni sokuthi ngingachaza izinto ey'qhamuke noHadebe ukuthi ziqhamuka kuphi. I am not in a position to can explain as to where things that came with Hadebe come from. Mhlampe uye umuntu ongakhona ukuphendula lowo mbuzo lowo uma ungambuza ukuthi iqhamuka kuphi. Maybe he'll be the one who will be able to answer that question as to where does this document originate from. Yes, as already indicated to Mr. Sibiya, he testified that he completed this form whilst having an interaction with you. Ushilo ke sekubufakazi bakhe obamukelwe lapha phambi kwenkundla ukuthi ke leli form wayeligcwalisa ngenkathi ekhulumisana nawo noma ke enengxoxo nawo. Ngoba ngisho ukuthi mina akazi uHadebe ngibone ebhala alikho ifomu aligcwalisa enami. As I've indicated that I've never seen Hadebe writing and then he never completed a form with me. The form consists of five pages. The proforma itself, Leli form lona linamakhasi awu-5 la liphelela khona. Lalela. I'm listening. And there's a statement by Muzikawukhwelela Sthemba Sibiya, which consists of three pages. Bese kuba nestatimende ke esaka Muzikawukhulelwa Sithemba Sibiya sinamakhasi awu-3. Ngiyaphinda sikho istatement engasenza kuHadebe. And I repeat that there is no statement that I've made to Hadebe. In your evidence in chief, you mentioned that after photos were taken before you got into the motor vehicle to go to the places where pointings out were to be made, Colonel Khadabe made you, or that you signed certain documents. Is that correct? Kuyiqiniso ke ukuthi noma ngikuzwe kahle mawuthi ke mawuqeda ke kuthwebulwa ke izithombe kuthiwa ke uyiswa endaweni yesigameko uthi kunamaphepha owasayindiswa wona. Uma ngikhumbula kahle ngithe mina angazi ukuthi amaphepha angisakhumbuli ukuthi amaphepha ngawa angisayinisa ngasiphi isikhathi uHadebe. If I remember correctly, what I said was that I do not remember as to at what stage did Hadebe make me sign those documents. And angazange ngize ngikhombe indawo yesigameko. And I never pointed out the place of the incident. But in your evidence in chief, you testify that photos were taken and thereafter you signed certain documents. Kodwa ke ebufakazini bakho ke uthe wena wathwebulwa izithombe emveni kwaloko ke wasayindiswa amaphepha. Iy'thombe ngayithwebula, ngathwetshulwa iy'thombe, amaphepha ngawasayina kodwa angisakhumbuli ukuthi ngiwasayine siphi isikhathi. Photos were taken of me and I did sign documents. However, I do not remember at what stage, at what time did I sign the papers. You testified as follows: after they took pictures there are papers that I signed. Uye wafakaza ke ngale ndlela elandelayo ukuthi ngathwetshulwa izithombe emveni kwalokho kwaba namaphepha engiwasayindayo. Namanje ngisho kanjalo. I'm still saying that. But the impression, and you can correct if this impression is incorrect, is that after the photos were taken, Before you got into the vehicle, you signed certain papers. Isithombe ke osakhile mawusho kanjalo ukuba ngathi wena bothi ke mawuceda nje ukushutha ke noma baceda ukukuthatha ke ithombe wasayinda lawo maphepha ngaphambi kokuthi bakufake emotweni, kodwa ke uzongitshela uma ngabe ngenza iphutha. Cha, angaze ngize lokhu umcabango kamshushisi umcabango acabanga ngawo yena. Kodwa ngicela engangicabangeli ukuthi lokho engikushilo ngicela kuthathe njengoba kukanjalo engacabangeli ukuthi ngishuthi ngisho ukuthi. No, I think the prosecutor is what you think, Mr. Prosecutor, and I must request that you don't think on my behalf. Can you just please take what I say? Ngoba uma engafaka umbono kulento le engikhulumayo kungenzeka uthathe i-direction e-wrong umbono wakhe. Because it would happen that if you are to put your own opinion on what I say, then you'd be taking a wrong direction. Let's look at your evidence, Mr. Sibiya. Your counsel asks you, Colonel Khadebe says he introduced himself to you. He went through a form with you before leaving the office or container. And your counsel asks you, did you sign any form? And your answer was, no, Khadebe didn't read out from papers to me. But before leaving the container, there are papers that are signed. Ummeli wakho uye wakubuza ke umbuzo ukuthi kukhona yini lapho uye wasayinda khona ke amaphepha uye wasayinda mawuceda ke ukuthathwa ithombe lapho noHadebe kulelo gumbi lelo noma leyo container lelo. Wena impendulo yakho kwaba ukuthi ke uHadebe akangifundelanga lawo maphepha lawo, kodwa ke ngaphambi kokuthi ke siphume kulelo hhovisi ngawasayinda, kunamaphepha engawasayinda. Emva kokuba sengisho ukuthi ithombe kunamaphepha engawasayinayo kodwa kusiphi isikhathi angisakhumbuli namanje. After the photos were taken, there are papers that I had signed. I just don't know at what point. And your counsel then, as he was leading you, he asked you at which stage, and your response was, I signed after I was made to undress and photos taken. Ummeli wakho ochubekela phambili wakubuza ukuthi-ke ngasiphi sayinde lawo maphepha lawo ngasiphi isikhathi. Impendulo yakho kwaba ukuthi-ke mabangiceda ukungikhumulisa, mebeceda bathatha iy'thombe, ngiye ngasayinda lawo maphepha. Uma beqeda ukungikhumulisa bengishutha iy'thombe baphinde bangigqoka ngishutha iy'thombe ngathatha, kodwa ukuthi ngathi emva kwesikhathi esingakanani noma ngisho exactly ukuthi uma ngiqeda manje ngenza manje or kuthatha isikhathi angikaze ngize ngisho kanjalo namanje angikhumbuli ukuthi wathathe kwangisayina emva kwesikhathi esingakanani namaphepha. Yes, they made me to undress, take pictures of me, and then got dressed again, and then they took pictures of me. What I'm saying is that I do not remember at what point, or immediately after, or later after. So I cannot remember at what point exactly did I sign the papers. Then the next question by your counsel was, did Khadebe ask you as to why you must sign papers? Your response was no. He didn't explain, he didn't go through the form with me. Ummeli wakho waqhubekela phambili ukuthi-ke wakuchazela yini uHadebe ukuthi kungani kwakufanele usayinde lawo maphepha. Impendulo yakho kwaba ukuthi-ke cha, akazange angifundele wona futhi akazange angichazele wona lawo maphepha. Yebo. Yes. So is it then correct, Mr. Sibiya, that before leaving for the pointings out, there are certain documents, certain forms that you signed? Ngaphambi kokuthi-ke nihambe lapho niyokwenza-ke inkomba komba noma-ke kuyokhonjwa ini indawo yesehlakalo, kunamaphepha owasayinda. Yebo. Yes. Yes. I just want to show you a signature or signatures on Exhibit GG, starting from the first page. There's a signature at the bottom, and next to it, there is a thumbprint. Are you able to identify the signature and the Kuleli khasi thumbprint or to comment on them? Kuleli khasi lokuqala ke kuso lesi statement esiwu GG noma esiwubufakazi number GG kunesigxivizo lana nokusayina umsayindo la. Uyakhona ukubona noma ke ungathanda ukuphawula kuloko kubili? Ngoba ngisho ukuthi uHadebe wangisayinisa amaphepha, isignature yami. As I've indicated that Hadebe made me sign papers, the signature is mine. And the thumbprint? Isigxivizo somuno lesi sona. Kungaba ngesami noma engiqinisekise ngoba ngikwazi ukuqinisekisa lesi sigxivizo. It could be possibly might be mine, but I cannot confirm that. The next page, there's a signature and a thumbprint. Kune signature futhi la nesigxivizo somuno. Signature yami. This is my signature. Ngasayina la kwakukhomba khona uHadebe ukuthi angisayine la. I was signing at the places, on all places where Hadebe had pointed out to me to sign. The next page, page 3, there's a signature and a thumbprint. Nakule khasi lesithathu ke kunesigxivizo. Your comment? Signature, uphawula uthini ngalokho? Signature yami. This is my signature. Ngasayina la wayethi uHadebe angisayine khona. I signed where Hadebe pointed out for me to sign. The next page, which is page 4, there's a signature there, just above the line that says signature and right thumbprint of the person who pointed out the scene and or points. Bese lana kune signature khona ngaphansi kubhaliwe ukuthi lesi le umcikico lo noma ke nesigxivizo somuno wakhe waka isithupha sakhe saka right salomuntu oye wayokhomba lapho kwenzakalele khona ke isehlakalo. Isignature eyami. The signature is mine, Kodwa ukukhomba akukho la ngakhomba khona okwenzakala khona isehlakalo. But I never pointed out a place of incident. Then the next page, page 5, there's also a signature there at the bottom and a thumbprint. La phansi ke page leli landelayo kunesigxivizo futhi kanti ke nesignature. Isignature le ngiyayibona eyami. I recognize the signature is mine. Then there is a statement in the name of Muzika Ukulela Stemba Sibiya after the pro forma. Sesiqedile ke ngaleli form besi sibhizi ngalo. Kune statement lana ke ekuthiwa senziwe umuzi kayikhulelwa Sithemba Sibiya. There's a signature and a Futhi asikho thumbprint. Istatement angasenzayo kuHadebe. I repeat that there is no statement that I made to Hadebe. But the signature that appears there at the bottom, whose signature is that? Kodwa ke signature le evela la phansi eyakabani? Isignature yami. It's my signature. Ngasayina la uHadebe ethi angisayine khona. I was signing where Hadebe had pointed out to me to sign. And the next page, this will be page, this is page 6, the next page is page 7. There's a signature at the bottom and a thumbprint. What is your comment? Nala kule khasi elilandelayo ke page number 7 kune signature lana kanti nesigxivizo. Isignature yami, ngasayina la uHadebe ethi angisayine khona. The signature is mine. I signed where Hadebe had pointed out to me to sign. Then the last page, there's also a signature and a thumbprint. Okuyikhasi lokugcina ke nakhona lana kune signature kanti ke futhi kunesigxivizo. Yebo, isignature yami, nakhu la uHadebe angikhombisa khona ukuthi angisayine. Yes, this is my signature. It is where Hadebe had pointed out to me to sign. Ngoba bengike ngasho ukuthi konke engangikwenza ngangikwenzisa uHadebe, akukho engangizenzela khona. As I've indicated that everything that I was doing, I was made to do by Hadebe. It was not voluntarily. Sorry, I just missed that. Did you say you were forced by Hadebe to sign? It was not voluntary? Uthi wawenziswa ukugcizelelwa uHadebe ukuthi ukwenze, wawungakwenzi ngokuthanda kwakho. Konke engangikwenza ngikwenza noHadebe, ngangingakwenzi ngentando yami. Everything that I was doing with Hadebe, I was not doing it voluntarily. Did he actually force you to sign or did he merely point to you where to sign? Wagcizelela yini ukuthi usayinde noma ke wakukhomba ukuthi usayina kuphi? Ngithi konke engangikwenza ngangikwenza ngoba kuphoqelelwa ngamaphoyisa ukuthi ngikwenze. Konke engangikwenza noHadebe ngangiphoqelelwa ngamaphoyisa ukuthi ngikwenze. Everything that I was doing with Hadebe, I was forced by the police to do it. Ngishilo ngathi ngangivikela impilo yami konke engangikwenza. And I did say that I was protecting my life in everything that I was doing. Now, Mr. Sibiya, we're going to go through this exhibit, Exhibit GG, with you to indicate that you are the source of the information that is contained here and no one else. Uthi ke mshushisi ke sizongenelela la kulobufakazi lapho ke efuna ukukhomba khona ukuthi wena muntu wanikezela ngale mniningwane ebhalwe la. Ngilalele kodwa ayikho imininingwane enganikana ngayo. I am listening, however, there is no information that I gave out. You see, during the evidence of Lieutenant Colonel Khadebe, he was cross-examined at length regarding this Exhibit GG, but nowhere was it put to him that he forced you to put your signature on the document. Ngenkathi ke umnumzane Hadebe ela izothula ke ubufakazi bakhe, abameli mase banikezelwa ke ithuba lokuthi bambuze noma bamvivinye ngemibuzo ke kwaba isikhathi eside lokho noma kwenzeka kwaba isikhathi eside. Kodwa ke akuzange kube khona isikhathi lapho ke kuvezwa khona iphuzu lokuthi ke uyena wakufaka ngaphansi kwengcindezi ukuthi ena usayinde lamaphepha. Ngiyasho namanje ukuthi yonke into engangiyenza noHadebe ngangiphoqeleka ukuthi ngiyenze ngengcindezi yamaphoyisa. I did say, and I'm still saying now, that whatever that I was doing with Hadebe, I was under duress and I was forced to do. Akhumbule ukuthi umshushisi ngisuke eVillieria mina ngasiwe eVosloorus ngawushaba laphaya. Mr. Prosecutor, remember that I was taken from Villieria to Vosloorus and I was assaulted there. Ngasuke eVosloorus ngasiwe e-Alberton. I was taken from Vosloorus to Alberton. Ukuba ngangingaphoqeleki kwangengani uma ngisuswa eVillieria ngisiwe e-Alberton ngifike mhlawumbe ngo-9 uma ngisuke ngo-8 la eVillieria. And if I was not forced, it was going to be a matter of me leaving Villieria at 8 and arriving at Alberton at 9. You see, the main thrust of cross-examination by counsel when Lieutenant Colonel Khadebe was testifying was to show what counsel deemed as shortcomings or defects in the pro forma, but it was never disputed or it was never put to him that he forced you to append your signature to the form. That was not the main thrust. If the state says the main thrust of the defense was to show that there were defects in the pro forma, that is his own interpretation. The main thrust of the defense when Hadebe was cross-examined was to demonstrate that this witness never went out voluntarily to point those forms. And in fact, he never pointed anything. All those points which he pointed at were points that he was instructed to point at. That was the defense thrust, not what is being put on record by the state. My lord, during the proceedings of 24 October 2023, page 24, at line 14, Mr. Mgomezulu, It is further my instruction that he was coerced to point at a place or that particular place that he did not know. He was never there previously. He was never, He was never there previously. he was coerced to go to, He was coerced to point at a place or at that particular place that he did not know. He was never there previously. Uthi waphoqelelwa kusho ke umnumzane Mngomezulu ukuthi ke waphoqelelwa ukuthi ke makaye ayokhomba ke indawo angayazi kanti ke futhi indawo angakaze aye kuyona. Ngaphoqelelwa vele. Yes. Yonke lento eyenziwa noHadebe laphaya ngangiphoqeleleka ukuthi ngiyenze yonke wangesi ayikho engangayenza into kulamaphoyisa iy'ntando yami yonke into yakhona. I was forced to go there because everything that I was doing with Khatebe, I was forced by the police officers to do it. And whilst we're still on this point, it was never put to Lieutenant Colonel Khadebe that he forced you to point down at the two places that you pointed out. To point down. Yes, as you put it in your evidence in chief. Njengoba ke umnumzane Hadebe enikezela ngobufakazi bakhe la, akuzange kuvele ke umbuzo noma ke iphuzu eliphikisayo ukuthi ke wena waphoqelelwa ukuthi ke ukhombe phansi njengoba sowushilo. Ngoba I'm sorry. Your evidence was that Khadebe instructed me to point down. Wena ke ebufakazini bakho uthi ke uHadebe wakutshela ukuthi ukhombe phansi. Ngoba ngisho ukuthi ngangiphoqeleleka ukuthi ngikhombe la kukhomba khona Hadebe ingoba ngisho ukuthi mina ngishayiwe ngisuswe eVillieria ngawushawa eVosloorus. I was forced to point out where Hadebe was saying I should point. As I've mentioned that I was assaulted at Vosloorus. Ngasho ukuthi konke engangikwenza noHadebe ngangiphoqeleleka kwangesiyona intando yami. And I further indicated that everything that I was doing with Hadebe, I was forced to do it. It was not in my own volition. Yes, it was never put to him that he coerced you to point down as you had testified. Akuzange kubekwe kuyena noma ke akuzange kube iphuzu elivezwayo kuye ukuthi ke yena wakufaka ngaphansi kwengcindezi ukuthi ukhombe lapho phansi. Objection, my lord. I think that's a question of terminology. It was put to Khadebe that he ordered this witness to point it down. The state wanted the defense to specifically use the term coerced. I think that it goes down to terminology. Because at no point did the defense ever allege that this witness actually voluntarily pointed to those places out of his own volition. The operative word has always been, he was forced, he was forced, he was forced. There could not have been a possibility that for this specific purpose, then the pressure that was mounted on this witness was relieved. And as and when he started then to point, he started to point voluntarily. That's not the understanding of what happened there. And I'm begging the state not to misquote the defense in this instance. Well, I think it will help if Advocate Mnisi, when he makes an objection, to refer to the record or something tangible. The state, my lord, with due respect, is trying to hide behind a finger. He knows that this witness has always been saying, and that was the defense trust, that whatever that he did on that day, he was coerced. It can't be selective in its approach of the facts of what happened on that day, as per the defense and as per this witness. My lord, the point that we are putting to the witness is that it was never put to Hadebe that he, as Colonel Hadebe, forced the accused to point down the points that were pointed out, and we wish to refer to the record of the 24th of October, 2023, page 24, it's from line 14. Mr. Mgomezulu, it is further my instruction that he was coerced to point at a place or at that particular place that he did not know. He was never there previously. Then Colonel Khadebe responds, he was never coerced by me, my lord, and he never reported ever being coerced by anyone else. So the point that we're making, my lord, is that it was never put to him that he, as Colonel Khadebe, coerced this witness to point down. That is all that we are saying, my lord. This is not, it is not borne out by the record. Uthi kukho lokukho konke lokhu esekakushilo ke umshushisi ukuthi ke iphuzu ebazama ke ukuthi ena baliveze ukuthi ke akuzange kubekwe kuye ke uHadebe ukuthi wena wawungaphansi kwengcindezi ukuthi ke ukhombe noma wawugcizelela ukuthi ke ukhombe lapho wawukhomba khona. Angazi ukuthi umshushisi understand. My lord, I hear that is it. Sorry about that. Eh? Yeah, there is a message which is traumatic, which has been told to the interpreter. It's a sad, sad message. So for those reasons, we should adjourn until tomorrow. Eh? What's your time? It's 3 o'clock, my lord. 3 o'clock. Okay, fine. Sorry about that. Ngiyocela kusasa ukuthi uqale kulo mbuzo awubuzile umshushisi ukuze ngizondlula empendulweni yakhona. Come and attend to that tomorrow. Just keep that in mind. We'll start with that answer of yours or the question tomorrow, please. Thank you. We shall play the record before we start. Thank you.